Izibongo zenkosi uDingisayo kaJobe wakwamthetho. UMafavuko njengedangabane, uSombangiyaka kaNdaba, uMadlengezele, inkomo yanganene izothengana nayiphi eninekazi, izothengana nombangambi wovunye emashobeni, uSombangeya kasoze atshela izindaba, uyawutshela izindaba, uyawugijimela ehawini. Ulaka olunganhloko, ungasho lwenkomo, lona luphezulu ezimpondweni, impunzi evuke nomkhonto emawunzi, unyawuthi omnyama, unofukuthwayo, khona ungembona ezula phezulu, ungqwashiwe obomvu ohamuywana, amabalaze zinge, singathabekiwe, isu lukaphiko lubaneka kanjani? Lenzani elikaSombangeya kaphiko, elikaSombangeya kaJobe, uqeyambeya, usawuhlula amakhosi asohlangeni, uyovunula kwamahlaba, ezinkumbini zamanzi, izinto zakhe ziyomuka namanzi. Abathembu bakhweza baya ngojama kamnisi, kanti ukubujama zibayeni ngezabathakathi, bethabetha ngomoya wasemampondweni. Ngithe ngisadle ezinye, ngabuye ngadle ezinye, inkomo zabantu zinenkelenkele, zikhungela injobe emashobeni. Ilanga limdondoza likamadladla elaphuma amakhweza abikelana nabakantombazi nabakalanga, kanti uyothengwayo onjengelanga owehle ngentabende kamashokolo ebingehla inkomo yehla imihlambi yamashongololo umdaxube ongandimaze emdaka ungangesihlahla esokhalweni ungangevuka lempunzi kazisombangeya mbiyeni ngamada amahlahla umgudu wezindlela ziye entumeni ezinye ziyeshowe intshuba mayibiye ngamada amahlahla ubiya biya ngesigubudu umsuthu wadla inkomo zamabheka ingqongqo ebhulukwena ukhane lukazaza lusamangele ngoba ungasabona amaqoqo kwandlovu ungeza sombangeya ukuthi amabele avuthiwe kobayela ngoba udla umfazi umkaxubezela unondumo kadonda kashiya umanxinxa kadonda kashiya umaneliseni khona kwashiya umlovu kangongwana khona kwashiya silo singalwela kubakhwekazi ngoba sishisa izindlu zabakhwekazi igule limkhangu lakwabahlengezele liyogcwala siyosutha umlaza thina liyena.